bokreste, ubukristu, Christianity, ubukristu, bukreste, beza tubaye kerekeni each and every Sunday. Abantu baye esontweni bayithendo za Modimo, thando za Jesu Kriste. Mara nantu ya makaza, Jesu Kriste ke motho wa kae. Abantu baye masontweni each and every week bayafunda, bafunda ngoJesu, bafunda ngoAbraham, bafunda ngoIsaac. Owakuphi bakwethu? African spirituality. Umuntu omnyama ubani, usukaphi, kumele ukhoze ini, kumele uvume ini njengomuntu omnyama. Abantu baye masontweni day and night kufunda ngoJesu owafela izono zethu singakaphili nokuphila. Mina namhlanje I was born late 90s. Ngoda uJesu waseNazareth. Mudinga kamamela. uJesu waseNazareth, not uJesu wase South Africa. Not uJesu wase Azania, land of the blacks. Manje ikhuluma ngenkulumo yokhokho omkhulu. Hayi uJesu wase Mozambique. You know if bekuthiwa uJesu Mozambique, nekuse because of ngiyabona madi yawo amatsonga karona. Mina leli gazi elikhonalo, lela mashiya ngane kumina. If bekuthiwa mhlambe uJesu lo owase Natal, ngibe kupho. Ngoda sifunda iBhayibheli. Sesifundise ingane ukuzonda amadlozi. Sifundise ingane zethu ukuzonda amadlozi. Ingane sifunde uDeuteronomy. Zifunde ukuthiwa yini walokho sifila sadifila omekelesiya. Ngifuna ngezulu ngoba sengikhuluma sisengikhuluma kakhulu izulu. Ingane bana baba bayithola kali proverbiya amahubo. Bathamdimi. Bayisiba bayifizwa ngoEsaya, ngoJeremiah. Ngoda uJeremiah ubani? Kufundisa ingane ngoProphet Jeremiah. Thina sama Africa. Ubani umuntu mhlambe mina ungasho ukuthi umkhuloti walapha abantu abangangela ngeliso. Akekho. Ngothi uJeremiah ukhuluma ngaye. uJeremiah wathandazela amathambo ahlangana. Mara uhothi walapha umuntu engaboni. Walapha umuntu engezwa. Walapha umuntu engakwazi ukuthi ehambe. Kimaka buya ngandakekho. Ngoba thina abantu abamnyama sizonda lento esiyona. Ubani umuntu omnyama namhlanje ongama akhulume ethi umprofeti uShembe wayesiza abantu? Akekho. It is mainly because of Shembe omnyama. But if bekumlungu, oh bless you Jesus. Bless you. Why watlanywa benjalo? Mina ngizibuza umbuzo ukuthi leli iBhayibheli leli njengoba nizonda amadlozi ngalendlela le, njengoba nithi Christianity yanifundisa ukuphila, yanifundisa into ekhona. Ubani umuntu manje incwadi neqiniso? Ubani umuntu omaziyo la leli iBhayibheli leli ongasidlozi? Kimama uthophila ngole iBhayibheli. Bonke abantu kuBhayibheli from Genesis to Revelation uyawuthenula isambulo. Bonke bashona. But today nifundisa abantu nabafundisa ukuthi amadlozi amadimoni. Sense guy nalaba abantu nibarobhayo nabangazi bafana noma kwenze njani ngabo. Nabaqola kakhulu. Kuyamangaza serious. Kukumanje iBhayibheli lokufundisa ukuthi uJesu wayehamba phezulu kwamanzi enza ngaso likufundise kuMateyu. Uphume kuMateyu uye kuMark uthola into efanayo. Uye futhi kwenye uthola into efanayo. Bathamdimi kanti kwenze njani? Namhlanje mina kumele ukuthi ngikhonze ngithi uNkulunkulu kaAbrahama, kaIsaac, kaJakobe, kaNoe, kaAdam, kaEva, kabani kaPaulus, umuntu wamama. Kodwa kunzima nje ukuthi ngiphahle okhokho omkhulu, ngiphahle amadlozi. Mina namhlanje I'm what I am because of isneflis ugwayi inzu. Kumele ukuthi mina ngikhulume ngedlozi lika Jesu Kriste, ngikhulume ngoAbraham angimazi, ngikhulume ngoDavid angimazi. Intuza angimazi. Ngise Africa. Ngikhonza idlozi lase-Israel. You know if ngikhonza idlozi lase-Swaziland bekungcono. Ngithi nje isneflis ngisivule. Ngisivule isnef, manje lapho isnef ngisivule bakwethu. Manje nje ukusivula kanje. Ufuna ukumbonisa ukuthi umuntu omAfrika yenza into zakho ngendlela eright, ngendlela understandayo. Hayi into ezendlela wasemounderstand. Ngithatha isnef kanje. Bese ngiphahle ngibizo hothi oShiburu Omnet oRamalobela ngibatshela ukuthi ngilambile manje madlozi kithi, ngifuna umsebenzi, ngifuna kube kanje nakanje. Ngikutshela ukuthi
inyanga ziningi ngizabe ngifonela kuthiwa mkhulu kanje nakanje nakanje nakanje. Ngisho noma before ngizofika entweni ukuthi ngibe lapha endabuko bengithatha isnefi kibitse bona Kedi, kibitse bo Ramalobela, kibitse bo Rasabotha, kibitse bo Khata, kibitse bo Mwali, kibitse ditloti, kibitse dikolobe, kibitse badimba Yesu. Izinto bezenzakala. Wena usimile ngoJesu. Uzimile ngoJesu. Jesu kuba umphedijo, Jesu akakwazi ilanguage le akayizwa. Mhlambe kuyomela ukuthi uyizwe isi-Arab nyana uzokwazi ukuzwe kahle. African spirituality, ubungoma, ubunguni, umdiki, amanono, abalosi, bathamuthi inzuza. Sikhuluma ngamadlozi. Uma umuntu ziyazi ukuthi ubani uvelaphi futhi uyapi. Naki kuya kaSneif into yaphilisa mina namhlanje ngiyaphila. Konke lokho nginakho bayibuza abantu lengane leyenza ngani lengane yenze ngani. Ngiyenze ngalento le. Ngiyenze ngalento le. Ugwayi Sneif. Ugwayi Sneif. Isneif samadlozi. Ugwayi amadlozi. Ugwayi okhukhumkhulu. Uma umuntu uzimile uthi uzolungela Mthembe anye uzulungele lutho ulahla imvelaphi yakho. Awuzazi ukuthi ubani, ubiza uNkulunkulu kaAbrahama, ubiza uNkulunkulu kaJakobe, kaShadrach, Meshach noAbednego, abakwazi. That's why basawuboni abakwazi. Uzoqala umsebenzi mzalwane for about 15 years angeke uzuthole. Leyo ngane usazoyicela kodwa angeke uzuyithola ngoba bakwazi. Khuluma nomkhulu bakini. Shaya idubo zakini. Biza ibongo zakini. Uma uphahla isibongo sika baba, isibongo sika mama, isibongo sika gogo ozala ubaba la suka khona, isibongo sika gogo ozala umama la suka khona. Nake dibiza kini nawo. Kibiza Ramalobela, kibiza Hoti, kibiza Shibura, kibiza Monete, kibiza Khumkhunyana. Kibadimba Yesu. Bangenzela izinto. Uma ngilele ebusuku mina umuntu efuna ukuthi wenze bathi vuka nangu kanje. Ekhuluma ukuthi ngivuke ke into ezenzakala. Manje wena uma umuntu uziphelela inhliziyo, uziphelela amandla, uthembeni. Ufedile impilo maruyike kaJesu. Angufuni umuthi. Weyibuza ukuthi umuntu akafuni umuntu naphilisi la wadlayo kanti enza ngani because kunemithi egayayo ijikenzela amaphilisi la wakwadlayo. Bese uthanda iphilisi ngani ngoba ulubona limhlophe. Uma ehlasi green ubona kahle usingolile. Uzimile ngeBhayibheli. The very same Bible le abayiletha kunina baripa okhokho omkhulu bababulala babadlela amasimu babadlela yonke into kuyinamhlanje sihlala emikhukhwini asina zindlu. Offer no fan yey bathenga indawo ngani nyemali isuka kuphi mabuye ngiphlekese kanye kwinational khuma nawo asina indawo asinani siyahlupheka. Umuntu omnyama uyaphela. That's what I can say. Umuntu omnyama uyaphela. Uphela kanjani na? Ama-drugs umuntu omnyama, ijele umuntu omnyama, emanqabeni iyanjalo nje ekufeni bayizifeni ubone njalo akho laqhosha khona abantu the time ma-Evalon hlezi umuntu omnyama. Akuyena umlungu. Abelungu can count them ukuthi banqaba kangaki. West Africa I can bet ukuthi kunamaviki la ungangcwatshwa khona umlungu. I can bet on that. But umuntu omnyama hlezi ebulawa, uyabulawa umuntu omnyama. Sibulawa yini? It's because of silahle amasiko ethu, silahle izinto zonke esizona. Kintu etsala inyawupe eyomuntu omnyama. Kuyazi ukuthi kwenza i-lockdown. I-lockdown kuvala i-country yonke, kuvale for i-sickness lesinga-understand sona ukuthi kwenzakala ini. Kuyimanje I'm telling you that ukuthi mina always travel ngama-flights. Ngiphume out of the country, ngiphume from one place to another ngenze ini. Kodwa ngaphakathi ngathi i-COVID-19 ayikho. Ngathi ayikho. But i-lockdown ukuthi kuvele nje ukukhishwa ama-drugs. West Africa. Umuntu omnyama ekwazi ukuthi ekhululeke because of baqeda abantu abamnyama. I want to talk about umntwana womfana. Mwana mushimane. IBhayibheli lela sila lamaKristu lithi by the time kuzala uMose kwathiwa bulalana abafana.
by the time kuzalwa uJesu bolaya bashimane nako nyeo nongzwala Kgosi Moshweshwe le tshega le re bolaya bashimane nako nyeo nongzwala King Shaka le tshega le re bolaya bashimane wathu yise akafune la khona azabulala akwazekanga manje namhlanje ngithi mina mwana mshimane uma uyingane mfana zibheke uzibona impilo yakho imisa kanjani utshwala zwanthonziwe ukubhema zwanthonziwe kuma ngeAfrican spirituality umuntu omnyama uyaphela umuntu omnyama uphela njani ngama sickness abantu abamnyama ukubhema abantu abamnyama yonke into umuntu omnyama nje iyaphela but indaba isemasikweni bakwethu phahlana phahla uthandaza ucela umveli incane ucele ukube mudimo ukube manhle. You can imagine ukuthi kuyokhulunywa ngokuthi uJesu wayehamba phezulu kwamanzi. Wahamba phezulu kwamanzi kuphi? South Africa. Le Israel kude, la wena ngekho khona. Mona saliyonke. Wena umuntu omnyama you need to follow that religion which teach abantu ukuthi umuntu akangahloniphi, umuntu akenza izinto ezilong. I-religion enjani le? I-religion efundisa umuntu ukuthi amadlozi akuba amademoni, but umelandela amadlozi eBhayibhelini. La madlozi angawazi. Uyibuza ukuthi uSolomon, King Solomon bekuyisifebe senja eBhayibhelini. Oh, angazothi ngathini ukuthi iqiniso. Bekuyi asingaye beyazwa ngasikhona. The merest what? I don't know. Wathi ngayikhuluma. Kodwa nje bekumuntu umuntu esiphethe kabi ngendlela esimanga. Kufana noDavid. But usakuthiwa ukuthandaza ebazalwaneni. Thandaza uthi cela ukuthi ufane noDavid. Kena ngiyacela Nkosi. Ngicela ufane noDavid. Ngicela ufane noDavid. How? Emuntuni muntu ngane ngalejwalo. That's why sitting izibizela imimoya eningayazi. IBhayibheli lepolitiki yenye ngenangqondo kabi. Kuthiwa ungabulali. But umqeda lapho kuthiwe uSamson wayebulala abantu. Wayethele uNkulunkulu ukuthi abulala abantu. The very same God uthumela abantu babulala abantu. Hayi bathu umuntu makele besirious. The very same God, the one who created yonke into emhlabeni, usethumela futhi yena ukuthi abantu ababulawa. Kuthiwe uMaria wamitha uJesu. Memitha uJesu ingilosi leza ukuthi Maria meet you for uNkulunkulu ufake umoya ongcwele iphusole uNkulunkulu kumuntu omgaga uNkulunkulu kumuntu nje engene kuMaria kuri kamanzi amaBhayibheli batora modimo na robale Maria la utora Bhayibheli raka modimo Maria. How possibly can uNkulunkulu elale no Maria? Bese kuthiwa uJobe uSathane wayemlinga emezane uSathane noNkulunkulu bekhuluma. Can you imagine uSathane noNkulunkulu bekhuluma? When I namhlanje you pray day and night, you fast 100 days, pray day and night, ufuna uNkulunkulu akuze uthi uNkulunkulu akakuze, but uSathane wayekhona noNkulunkulu. uSathane moya walififi ubuyele modimo. How possible can that happen? Bantu bakithi musana ukulahla amasiko enu, biza umveli incane, biza amadlozi akini, biza okhokholosi, bahloniphe bathande, bayenzele into zabo, yenza amasina ceremonies. Uma ubona ukuthi into sihlangana phahla phela isiqombothi, phela umqombothi uphephe umqombothi phahla amadlozi abantu badle uqele into efunayo uhlaba inkukhu na ungenambuzi na ungenani hlaba nje inkukhu 2 amadlozi akuzo. Uma kunzima thatha ikhathuni lethengiswa labo gogo labathengisa utshwala ababenza utshwala la emalokishini asemakhaya khona. Thenga into akunyisa hamba uyehlani fihla plenge barekile balabadimo la kungena tshani khona ufike uphahle lapho. Uma kuyikuthi kinabazalwane abafunde ukuzwa lutho bazimile ngeChristianity lesingayazi ukuthi avelaphi kwenzakala ini ngayo, which was the only way ukuthi abantu abamhlophe basigande phiko amakhanda kanje. I'm talking to you namhlanje, the only thing which yayenza abelungu basoppress Christianity. Ayikho into eyenziwe abelungu basoppress. Yonke into yona isuperior ngabo. They were the ones abavela qala, they were the ones abana yonke into qala, yonke into yabo thina sesaba wrong. Christianity. If only sasithembe into ethi sethu njengama Africa. Bakwethu uma umuntu namaweni unabakini njengoba kwinamhlanje nami nabakithi. Stop seeking revenge uma umuntu. No Africa. Na umuntu ekwenzeni uperfect bekile ayisafuna ukubuya kuwe ukwenzeni phuma kuye miyeke hana. Unamaweni unabakini abakwazi ukuthi bakulwele.
baba kwashiya uma wakho usambabe ngenhliziyo namanje usane-enga mu-Afrika awukwazi ukuthi phambili miyeke unamawenu bazokusiza basho ukuthi sinamadlozi akhona aphila nathi day and night awana ke thoma ke re ke apa badimo ba raoti ba shibura ba monetha amale ba rona kuba ngamadlozi akithi akhona amadlozi wena njengoba ungibhekile lapha emakhaya ukhumalo ungibhekile emakhaya isibongo sakho wanyandini wakabani ulemkwena ulemolefe ulemama uleramaru ulemonethe ngithi unabakini bakwethu unabakini badla uthusa kusule motsara yekela ukufuna amadlozi akini esontweni la ngikho khona yekela ukufuna amadlozi labafundisa bafuna imali day and night bathenga imoto bathenga imizi bathenga ini wena una nix hlezi sisi wena zinciko wabamba umuntu ewile esontweni ukhipa amadimoni abantu esontweni but wena any nix umfundise uyadla he's preaching the word uyadla since umhlaba uphela kusaphila ukhokho omkhulu bethu namanje umhlaba usaphela iBhayibheli esho njalo angisho lutho lobo nganyanga yompelo omkhulu uthi African spirituality ngiyabonga.